Lesgeza indaba zo1KZNTV fundela samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke hamba phambili usuku namhlanje. Isilo Nomengameli bembuleke isichuse selembe kubanjwe yoguquko losimo sezulu eMandeni kanti ke kuhlolwe olwamanzi kwaXimba. Isilo Umfuziselo kwazela ithini uthi ke izifundiso zalo waba kumbumbo wesizwe samaZulu inkosi uShaka kasenza ngakhona sokubaluleka kokuhola ngokuqotho nangokuthembeka kubantu bakhe kumele ke zibe yinsika kukho konke. Isilo besikhuluma ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuvula ngokusemthethweni kwesichuse selembe esikhumulweni sezindizi King Shaka International Airport eThekwini namuhla nalapho kube kukhona nomengameli wakuleli. Kuqhume umkikizo ngesikhathi kuqopheka umlando Isilo Umfuziselo kazolethini Umengameli wakuleli uSiramaphosa kanye noNdunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal bevula ngokusemthethweni isichuse saloyo owaba umbumbi wesizwe samaZulu uShaka kasenza ngakhona esikhumulweni seyindiza iKing Shaka Airport eThekwini. Isilo sikhuluma lapha namuhla sibeke kanje. Today we gather to honor King Shaka kasenza ngakhona, his memory, and reflect on the legacy he left, which has shaped the identity of the Zulu people and the people of the Republic and Africa as a whole. Your Excellency, my President, it is essential to recognize that when we celebrate King Shaka today, we do not only celebrate him as an individual alone. Rather, we honor him and the entire generation of which he led in his time. Indeed, King Shaka did not build the mighty nation on his own. He did not build it solely with the Zulu royal family alone. Ilembe aslakhanga lesisizwe nedlukulu yodwa kwakungekulungu. Zulu ndlela zimhlophe. His Majesty King Shaka built this nation together with his forefathers, with the courageous men and women of that era, the brave souls who believed in his vision and shared his dreams. These were the people who, rather within the King Shaka, laid the foundation and unified this nation. Grounded in resilience, we still survive. Unity and our purpose. Uzokhumbula mbukele ukuthi ke lesichuse sekongokesibili senziwa njengoba ke sike senziwa phambilini ngonyaka u2010 ngesikhathi ke lesikhumulo sivulwa ngokusemthethweni kepha ke loyo ke owabe eyisilo ngaleso sikhathi wasiphikisa ke njengoba ke ayengeneme ethi ke siveza ke yena ke ilembe njengomfanyana weinkomo kanti ke ukwakhiwa kwaso kwakudleke imali engaphezulu kwa3 million rand. Lesimbukeli naso ke sidleke imali ebalelwe ku 3.7 million rand. Umengameli ubeke kanje. Your Majesty King Mfuziselo kazolethini, this was a project close to the heart of your father, the late King Zwelithini. We are honored that we have been able to fulfill his vision. King Shaka reshaped his people's destiny. May this statue continue to honor his memory as a beacon of courage, resilience, and great leadership. May this statue that we have unveiled serve as an enduring reminder to all of us that unity is the bedrock on which nations are built. A statue such as this, the one that we unveiled this morning, represents not just a great person in the person of King Shaka. It represents a history, a value system, and the aspirations of a people.
This statue marks the beginning of a renewed focus on cultural tourism, empowering local communities and attracting visitors to experience the depth of our traditions, values, and stories. King Shaka's legacy is one of unity, resilience, and strength, qualities that continue to guide us forward. Through the newly integrated KwaZulu-Natal Tourism and Film Authority, we will amplify heritage tourism routes and create opportunities to honor the rich tapestry of our collective identity. Mr. President, ladies and gentlemen, as we unveil this statue, let us reflect on the visionary leadership of King Shaka and his generation. His foresight, strength, and determination laid at the blueprint for unity and resilience, qualities we strive to emulate as we tackle our modern challenges. The values he instilled, discipline, a deep sense of community, and an unwavering commitment to his people remain foundational to our identity as KwaZulu-Natal and as South Africans. Kuke kwaba nesitumo abakwaZidlodlo bathwala kanzima ngesikhathi owesifazane ongaziwa egijimela lapho bekuhleli khona upholi elwa nabo efuna ke ungena ngenkani kacaci ukuthi ke inhloso yalokho bekuyini kanti ke amaphoyisa agcine emnqandile eindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesesekweni. Iphinde likangqongqoshe zemsebenzi womphakathi nenqalasizinda kuleli sihlezeka lalo uthi ke ingqongqothele ye-Built Environment Climate Change indaba ke kuhloswe ngayo ukubhekana nezimo zokuguquguquka kwesimo sezulu kwezokwakha kanye nokubhekana ke nezicelelo ezikhona lenqongqothela kezothatha izinsuku ezimbili emandeni ihlanganisa ke izihlaka ezahlukene kwezokwakha isingathwa kwesibili kuleli. INingizimu Afrika okubalwa ke nesifundazwe KwaZulu-Natal ikuyabhekana nezivula ebezihambisana ezikhukhula sacekela phansi imizi eminingi imphakathi yasale Dengwane kwaphinde wacekela phansi nenqalazinda kahulumeni kwabhubha namakhulu ngamakhulu kabantu. Lokhu kungezinye ke zezizathu sokuba kumnyango wezemsebenzi yomphakathi kanye nenqalazinda ukuba usingathi ingqungquthela ye-Built Environment Climate Change indaba egxile kwezokwakha ukuze kuqhamuke nezisombululo. Le ngqungquthela eyesibili esibizayo ngaphansi kwe-CBE, the Council for Built Environment. Sibheka kakhulu ukuthi iyini i-impact ye-climate change entweni ehambisana nokwakha. Sineyinhlaka zonke ithinta ukwakha la engaphansi kwe-Engineering Council South Africa. Njengomnyango wakwa Public Works kumele sibhekelele ukuthi indlela esakha ngayo ikahle ekumelaneni nezinselelo ezikhona ezilethwa i-climate change. Siyazi ukuthi sisuka kwikhukhula eziaffectile ngo-2021 sibonile indawo kulonyaka ezifana noThongathi nazo zonke indawo ezisogwini ziaffecteka kakhulu nge-climate change. Siyabona phakathi nezwe lethu iSouth Africa i-drought iya ngokuba nzima, so kumele sikwazi ukuthi si-adapte ngendlela ezosiza ukuthi sakhe kangcono ngokuqinile. Uzekalala uthi ukuguquguquka kwesimo sezulu uyawukhinyabeza kakhulu komnotho waseNingizimu Afrika. Kusaffecta kakhulu mningi umnotho olimalayo ngoba uma sakhi infrastructure ibhidlika kusho udinga siyakhe kabusha, and therefore it goes to hundreds of millions alimalayo nasibuyela emumva ngenxa yeni ye-climate change. Kumele sibheke ukuthi indlela esakha ngayo kuyaphambili i-resilient enough. Umkhandlo obhekelele izinga njalo kumkhakha wezokwakha ngaphansi kwahulumeni uthi kule ngqungquthela uzodinga idakamaphuzu azokwazi ukuba ke bebhekane nokuguquguquka kwesimo sezulu. Our discussion in the next 2 days will be around the four thematic areas: a regulatory and policy environment that supports the just transition, reduction in energy consumption and emissions in the built environment, increased knowledge and skills and commitment to plan, design and deliver a resilient and sustainable built environment.
kamasipala eMandeni uThabane Mdlalose uthi bahleze njalo begqugquzela izimboni kwaSithebe ukuba ke ziqhamuke nezinhlelo ezinciphisa ke ukulinyazwa kwemvelo. Njoba sila eMandeni sinendawo yezimboni esibizwa ngokuthi kwaSithebe la kukhona izimboni ezikhiqiza imikhiqizo yahlukahlukene kanjalo futhi nenkampani enkulu ekhona la ebizwa ukuthi uSapi la esihlangana khona kuma forums wethu konkamasipala eminyangweni wethu ezokuthuthukiswa kwemnotho la sibuye sixoxa khona ukuthi lezi zimo zokunukubeza noma zokuhlukumeza imvelo noma umoya akube nendlela ukuthi sikwazi ukuthi siyinciphise sinazo ke inhle lengqungquthela kulindele ukuba ke iphothulo ke kusasa ezindabeni ze1KZNTV kuba inkosi enhle Mthembu eMandeni. Usekela ngqongqoshe wamanzi kuleli uDavid Mahlobo uthi kuyajabulisa ukuqhubeka kumsebenzi wokulungisa kwamanzi kuWard 1 eThekwini emva kokuthi ke kweba nembhikisho eminingi umphakathi ukhala ngamanzi. Mahlobo usho lokhu ke ehambeleke kule ndawo ukuhlola ukuqhubeka komsebenzi. Usekela ngqongqoshe ehambeleke kule ndawo ubonga ukuthi ukulungiswa kwenkinga yamanzi akuzange kuphazamiseke njengoba umsebenzi osuwenziwe usuku 60%. Esikujabulela ukuthi ke inkosi nesizwe nokhansela ababambisene akuzange kube khona lento eyinxushunxushu ukuthi iproject isiyama ngoba kunabantu abathi umsebenzi mawume uma bona bengawutholanga umsebenzi usho abantu ufuneka bangawathola amanzi. Lezo nkinga lezo azange sibe nazo. Manje ke kuba nezinto nje ingqinamba ezibe khona kodwa sesiyavumelana nosihlalo weboard nombaba umeya uNonkosi ukuthi ke siyacela ukuthi abantu besizwe bebe nokhisimuzo omuhle. Khisimuzo omuhle ukuthi bathola amanzi bawathole eduze ukuze abantu besimame nabantwana bakwazi ukuthi bangahambi bangelide bafunana namanzi. Umeya weTheku uthi madosi izophela inkinga yamanzi kulomkhandlo lapha eThekwini siyayiqeda inkinga yabantu abantula amanzi. Basekhona abanye siyazi basekhona abanye abasaxekile kodwa ngokubambisana nongqongqoshe and lokho sizokubona kuyinto eshabalelayo abantu balapha eThekwini bathole amanzi. Ngoba phela amanzi ayilungelo kulo noma umuphi umuntu olapha eNingizimu Afrika. Sibonga abasebenzi ke ekubanjisweni kahle nayo. Simcelile ke ukhansela ukuthi ahlale nje ayigade lentuthuko iziyophela kungabe khona abantu abayimoshayo. uMahlobo uphinde wancoma ukubambisana phakathi kwebhodi umngeni othukela water kanye nemkhandle khona kulesi sifundazwe. Sijabule kakhulu ukuthi uNonkosi ukuthi sizobona umsebenzi owenziwa ngokubambisana kwebhodi lethu umngeni uthukela water board liholwa ubaba uadvocate uKhuzwayo ekhombisana ukubambisana nomasipala. Into ke le ndaba ezitha ebaleke kakhulu ukuthi lamabhodi okuhlanza amanzi akwazi ukusebenzisana nohulumeni basemakhaya ngoba kuyasho ukuthi amandla okwenza izinto akhona. Umphakathi ke la ngaphansi kwenkosi yakithi kwaXimba endaweni la ikakhulukazi kuwe kwaba nezibhedu ezike zaba khona abantu bengajabulanga ngoba amalungelo abo anikezwe umthetho sisekela abecekelwa phansi ukuthi bengabi nawo amanzi ngoba phela nabo ngaphansi komthunzi welanga bangabantu kufuneka leyo nto lebalungiselwe lokho. Kodwa Hosbisi wezindaba se1KZNTV ku channel 261 ngekwaXimba eThekwini. Asike sithishelele etolo sibasiqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele kembukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ihlokwana kwezona ehamba phambili usuku namhlanje. Isilo Nomengameli bembuleke isichuse selembe kubanjwe yoguquko losimo Sezulu eMandeni kanti kuyokuhlolwe olwamanzi kwaXimba. Umndeni waKandebele eDumsana emakhaya village empangeni usuku ufuna isipendelo kumasipala umhlathuze emva kokuba kugulize ilunga lawo ku-swimming pool yasempangeni ngempela sonto. Usiyabonga Ndebele oneminyaka ye-17 kube ukuthi ke waba nenkinga wehluleka ukubhukuda waguliza washonela khona kulesi siziba sokwakhiwa ke sokubhukuda. Empangeni swimming pool ingaphansi kwamasipala umhlathuze kanti unina umfana ogulize washona kuyo uSiphendebele uthi aqondakala ukuthi ingane yakhe igulize kanjani ngoba ibingayena umuntu okhonza ukubhukuda. Usiyabonga Ndebele utholakala esegulize washona empangeni swimming pool ngesonto. uSiphendebele uthi kwagcweleke ngokweqile ngesikhathi efika ebizelwe endaweni yesigameko.
ungiphatha kabuhlungu ukuthi angazi noma waqhimizeka yini phansi noma kwenzakalani because ngathi mangimbona uphuma igazi emakhaleni nasendlebeni ngoba kwakugobhoza la eceleni kwakhe. Iyo yonke imibuzo le ngifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Angazi angithola impendulo kwenzakalani. Ngathola kuma ambulance nje kuphela ngithola. Angithola impendulo. Angitholi. Ngazama ke namhlanje izolo ngile. Namhlanje ngaphindela ngoba izolo ngile kwathiwa ubhuti lo wayesebenza ngalela langa ngoba wayeyedwa ubhuti wayesebenza plus kwakugcwele lapha kugcwele ngenye indlela. Ngayibuza ukuthi umuntu oyedwa ingane engaka uzobona kanjani ukuthi lengane kanjani. Le swimming pool isetshenziswa kakhulu ngezikhathi zamaholide ikakhulu makushisa ke ilanga. UNdebele usola umasipala omhlathuze kungabi nezokuphepha eziqinile kule ndawo lokho kwenza kungabi nezimpendulo ngesigameko ngoba senzeka endaweni engaphansi kwawo. Ngifikile lapho mbe ngifuna ne-footage ngoba njengoba ngacaciselekile at least kuzovela ngizokwazi ukubona ukuthi ingane yami le esithombeni ngibone yonke into eyenzakalayo. Bangitshela ukuthi ngoba bekusanda renovate so izinto eziningi beyingakafakwa okusho ukuthi na ama-camera akukho kahle ukungakhombisa ukuthi yabo. Mase ngiyabuza futhi okunye ukuthi kanti asikho ubhuti wambuza ukuthi asikho nanto isikalayo ukuthi kufunakala abantu abangakanani la ngoba njengoba egcine sesithola ukuthi beyedwa umuntu obesebenza kanti kukalwa kanjani la kukalwa yini ukuthi gcina kangaka abantu la. Wachaza wathi isikali salana ngazi ushilo wathi phuli leyana nje ingaka ngathi mina nisho ukuthi no 100 ungangena la wathi hawu 100 imncane ngisho no 500 ngathi hawu hayi kwangixaka ke lokho ukuthi hawu kanti iphuli ingakanani ukuthi ngangena abantu abaningi kangaka. Uthi izindleko zokufihla umntwana wakhe zingaphezulu kwamandla. Sihlanganise kahle bekuyimina nobaba wakhe sihlanganisile sahlanganisa nathi amandla ashiya ke endleleni ngoba phela sibabili yabo and mina bengisaqala ukusebenza bengihola nje okuyinyanga yami yokuqala ngihola le nje ngoba nje kwenzeka lento le ingane yami so yena ubesebenza yabo so uhlanganisile ke naye wahlanganisa sinaye amandla aphela ngoba uyedwa umuntu mayesethule akufani nje umuntu ophilayo yabo uyabiza kakhulu umuntu mayesethule ngoba ziningi izinto suke seyidinga. Umasipala omhlathuze estatementeni uthi uqalise uphenyo oluzoveza ngokwenzekile ngelanga lesigameko oluzophinde lilekelele umasipala ukuze uqinise kakhulu kwezokuphepha. Ezindabeni ze1KZNTV kubiNkosenhle Mthembu empangeni. Ikhansela lenkatha kumasipala umsunduzi ubaba Shane Ntuli uthi ke yize sexoxiwe eqenjini waphucwa nobulunga kepha ke bengakaxoshwa ngokusemthethweni kubeni likhansela uthi ke incwadi ethunyelwe kumasipala akuyona ke fanele kepha yileyo yokuxoshwa kwakhe eqenjini lakhe. uNtuli uthi uzolifaka enkantolo udaba kanti ke uveza ukuthi kokuxoshela ke isolo zokuphuzisa amavolontiya eqembu nensolo zokunokubeza ngokucansi. Ikhansela le-IFP kumasipala omsunduzi nelixoshiwe eqenjini lalo ubaba Shane Ntuli uthi izinkinga zaqala ngemumva kokhetho lokuchibiyela lapho anqoba khona iwadi kanti njengamanje uthi iqembu lakhe limthole enecala lokuphuzisa amavolontiya amanzi ambonjwana kanye nokunukubeza. Ngona ngokuthi ngiripothele usihlalo weprovince ukuthi la sivota nokhongolose 2 uma kuqashwa kunikezwa amakhansela athize abantu mina njengeward councillor nginganikezwe. Yaqala lapho inkinga yaqhubeka kwaze kwaba create istory ezingekho kwaze kwaba ngiya kwi-POC ngiyoqula kwaze kwaba ngiya kwi-National Council ngiyoqula la kutholakala khona ukuthi ke ngilahlwa ilawo macala ngilahlayo. Icala litholakale nginalo lokuthi ngaphuzisa abantwana utshwala engaziko ukuthi icala elinjani elingilahlile kwathiwa i-harassment. Ngiyaxakeka ke makuthiwa i-harassment ngoba phela icala le-harassment is a first schedule offence case la abantwana efune bawuvula khona icala ngicharge icala lami lihamba criminal ngicharge kwenziwe yonke into bese ke ngigwetshwa ngithola isentence. Kodwa ke ngeke ngiphikisane nesinqumo sobuholi uma sibonile ukuthi esinqumeni abasithathileyo sizophilisa iqembu
noma sobulala iqembu ngoba ubuholi ngiyohlala ngibuhlonipha nje bu wrong bu right ngiyohlala ngibuhlonipha base bethatha ke i-membership. Ukuthatha i-membership akusho lutho uma into uyithanda ngoba isegazini inkatha ngeke baze bakwazi ukuyikhipha. Ngiyohlala ngiyinkatha nje even though bethatha i-membership ngiyohlala ngiyinkatha futhi ngiyohlala ngiprotect ilegacy yomntwana. uNtuli uthi usefake isicelo sokubuyekeza ukuxoshwa kwakhe. Sengilahlwe icala ngenze appeal ngisalindile ukuthi appeal ithini ngokuhlonipha njalo still lapho ukuhlonipha unganeliseki kwami esinqumeni esithathiwe ngeke ngeneke lapho ngoba ukwakhe appeal ukwenza ukuthi uphinde ukhuphukele edebhisini ephezulu kubonakala ukuthi isinqumo esithathiwe sibe kuyisona enesifanelekile. Kanti mayelana nobukhansela uthi akukho ukuxhumana okusemthethweni okube khona phakathi kwakhe nomasipala umsunduzi. Ngakho ke akasakwazi ukusave emkhandlwini njengekhansela. Iyona ke incwadi ebhalwa SG ethathwayo besiyiswa uMM bese qhubeka iprocess. Lokho kwami kuyangixaka ukuthi kuthatha incwadi yami yememo ebhalelwe mina ngoba phela imemo kusokuseyinto yangaphakathi eqembu. Iyaxaka ke ukuthi kuthathwe imemo kube yiyona ihanjiswa emsunduzi izovula ivacancy. Kodwa mina umasipala unganginikile incwadi engixoshayo ukuthi ngencwadi eqhamuke eqembini awuselona ikhansela lewathi. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisemgongondlovu. Zigcineke zesuliwe izinyembezi emndenini wakwaGumede emanzi amnyama kwaSokhulu enyakatho nelikaMthaniya njengoba ke wakhelwe indlu ngaphambilini ke sabika ngosizo lika Enoch Gumede owayekhubazekile engaboni emehlweni ecela ke usizo lokwakhela indlu. Udade wabo baphekelezile Gumede uthi kuyeze nobumfowabo engasekho emhlabeni kodwa ke babonga ukuthi ke lokho ayekucelile kwafika esindlebeni ezizwayo. Yizeke noma umnikazi wendlu esedlulile emhlabeni kodwa kuba khona kwayo iselusizo kumalungu omndeni okuyiwona ke sesele ekhaya. uGumede wayengaboni emehlweni waphumela ubaleke wacela usizo lokwakhelwa kulandela ukuthi ke ayendla ehlala kuyona yasha ngesikhathi ke ekhanyisa ikhandlela kanti ke izokukheleka ngomlilo. Bekuyikhaya nje ubhuti wayenayo indlu ngokungaboni kwakhe emehlweni walayitha ikhandlela wayifaka phansi kwembhede kwavela indlu yathungela umbhede yashakasha nendlu. Yena uqoba ngimazi wasinda kanjani ngoba yena wayilala ekameleni waphuma ekameleni Sezulu yasha aphumela eminyango lona indlela uyaphela indlu yakhe. Ngibonga kakhulu elikwenzile ukuthi lilandelele lizobona umsebenzi wezandla zenu lingezwe ngomuntu etshena athi yakhiwe indlu kwaGumede sikhona indlu kwaGumede nina lingayibonanga. Ayikho into engekho phakathi kuyo naphakathi endlini ayikho into engekho yenziwe ngaleyo ndlela. Abashonga ukuthi sesichitha icala ngoba umnikazi wayo sezowahamba bakwenza njengalokhu nabaphila kho benjalo. Ugogo uveza ukuthi ke umnikazi akazange sakwazi ukuthi alale endlini yakhe njengoba wagula waseyadlula emhlabeni engakangeni kuyona. Ngelanga eyayiphetha ngalo phansi kwaba ilanga lokuphuma komphefumulo wakhe wangena nje sithule. Noma kunjalo ke ngoba lokho akwenziwa ngomuntu umunye umuntu onelungelo lokwenza lokho. Babongeke kakhulu imizamo kahulumeni yokutakula labo abangenawo amandla okuzenzela. Kodwa namhlanje into engiyibonga kakhulu kuyinyanga yabantu abakhubazekile ngibonga nje ukuthi uhulumeni wabe segijima uhulumeni wasemfolozi exhumene nohulumeni weprovince umnyango wezezindlu bakwazi ukuthi bazokhandelela ikhaya indlu yomuntu okhubazekile noma kukhulunguke ngoba sesiyibonga nje namhlanje yena so asishiya emhlabeni kodwa ngoba khona abantu egcekeni abashiya basizakele ngoba indlu esesimeni efanele umuntu okhubazekile kuyangeneka kuyo nange wheelchair kunane toilet lo muntu ohamba nge wheelchair. Uhulumeni nje wakhanda isakhiwo esithanda kakhulu ukuthi asimvimbeli umuntu okhubazekile ohamba wheelchair ukuthi angene kulendlu. Asiphinde futhi sayitolo sobe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuze ke bekuyizona behamba phambili namhlanje. Isilo Nomengameli bembuleke isichuse selembe
kubanjwe yoguquko lwesimo sezulu eMandeni kanti kuyokuhlolwe olwamanzi kwaXimba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke belu 17.54 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 18.88 cent maqhathaniswa neeuro libo 22.69 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lona lu $2,656.3 cent ounce olangahluziwe wona $74.92 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kaizer Chiefs ifuna ke bejeziswe kanzima abalandeli abaziphathisa kwemidlembe ezinkundleni zakuleli ngempela sonto kedlula abanye abalandeli bacishe baxova umdlalo wequarter final ye-Carling Knockouts iqembu labo lipaxabulwa ke Mamelodi Sundowns ngamagoli kamane eqandeni FNB Stadium. Uthuthuva ke lusuke ngesikhathi uNompempe uLuxolo Bhadi enike iSundowns ipenalty ebeyigoli lokuvula inkundla bajikijele izinto enkundleni kubeke kwaba nesikhathi lapho umdlalo umiswe khona kukhishwa ke izinsizwa bezingene ngodli enkundleni. Ngedlule komshushiso PSL uZola Majavu umemezela ukuthi iChiefs ilivumile icala lokuhluleka ukulawula abalandeli bayo kweSundowns yahlawuliswa ke u100,000 amarandi kwalengiswa ku50,000 amarandi kwesivumelano sokuthi ke ingatholakala ephutheni elifanayo ukuze kupheleke isizini ka2024-2025. Lokhu ke okwenzeke kweCarling kulindeleke ukuthi ke kuvuse lesi sigwebo ebesilengisiwe istatement iChiefs iveza ukuthi ke izobambisana ke nabengalo yomthetho ukuze laba ababenzi bokubi betholakale ke besebejeziswa kanzima. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Mbukeli ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nenawe ehlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile